Lolu ke uhlelo silithulelwa uMasipala weTheku sithi masisukume sakhe iTheku. Ingakho ke sithi ke asemukele ukhansela uCyril Xaba ongeyimeya yeTheku sodolopha. Siyakubingelela emsakazweni uKhosi FM masisukume sakhe iTheku. Ngiyakubingelela Sisimroza Shenge, ngiyabonga kakhulu ngibingelele noV nabalaleli ke boKhosi FM noma kuphi la betholakala khona. Kuhleze kusijabulisa njalo ngoba uma sithi masisukume sakhe iTheku lolu hlelo leli usinike ithuba lokuthi ke sizwe nje ngeinhlelo zentuthuko esuka iqhubeka ukuze kwenziwe kangcono impilo yezakhamuzi zaseThekwini. Nayi mhlambe indaba esingake siyibuke nje namhlanje noNkosi. Siyabona ukuthi namhlanje usiphathele indaba ezinhle zokuthi engathi umkhandlu uzobuhambisana uzobuhambisa intuthuko endaweni yakwaNyuswa eMbo nakwaNgcolosi. Impela mfethu singumasipala sebenza ngoyikhandla ukuzama ukushintsha impilo yabantu bakithi lapha edolobheni lakithi kakhulukazi le ndawo ezakhela amakhosi. Ngakho ke ngolwesine nje lolu okhuluma ngalo sizobe sihambele ku Ward 2 Ward 8 kanye no Ward 103. Ku Ward 2 kune project enkulu yezindlu esiyakhayo lapha, amakhulu impela ezindlu esakhayo. Sizobe sithula ngokusemthethweni kanjalo sithule nomgwaqo obekade ubhuqu manje usuyitiyela lo mgaqo uthiwa iKuzini Road. Sihambe selapha eWard 8 kwaNgcolosi lapho nakhona isobe sithula ke izindlu lapho kulomphathi waNgcolosi. Siphinde futhi khona kwaNgcolosi kune reservoir, iwater reservoir indawo isiphathi samanzi lesi esidle u39 million rand. Sisinikeza ke nje ama6 million liters ngelanga. Indlela yokuthi ikhanjiswa amanzi emphakathini ahlanzekile endaweni yakanqetho nakaNgcolosi. Kuyasijabulisa ke ukuthi lo msebenzi ufike emaphethelweni. Kanjalo ke sidlule lapha eWard 103 iEmbo Rural Housing Project, nayo iproject ezindlu. Konke lokho kuzama ukubuyisa isithunzi ngoba abantu sibanezwa imizi ephephile enempheme abazothi noma kuba nekhukhula balale kuwona ngokuthula ngokukhulu ukuphumele ukuphepha. Lo mcimbi ke uzoba ngomhla 23 ngolwesine lelesayino sithi abantu besohlana nabo ngo10 kulezi indawo lezi sengizibalile ababheke nje ukuthi ikhangiso zethu zithini. Cha noNkosi kuyazwakala impela futhi ke uyabonakala umsebenzi njengoba nimatasa nje. Kodwa ke futhi noNkosi siyezwa ke ngandlebenye ukuthi uMasipala ekuthiwa uqala umkhankaso wokucobelela ngolwazi kulabo abafisa ukungena embonini yamasaluni okanye ukulungisa kwezinwele. Ingabe ke luhamba kanjani lolu hlelo? Mfowethu angimemezele nje ukuthi sifisa ukuthi abantu bahwebe ngokusemthethweni. Ingakho ke siyababiza sithi abeze bazobhalisa indawo bahweba kuzona, sibalekelele sibahlele kabusha indawo ke kubhaliswa kuzona ilapha kwaBesta Besta Hall ngomhla 22 kuJuly kusho ukuthi namhlanje lapha kaBesta Besta Hall mhla 22 ilaba base North labo ukuthi laba balenkabeni idolobha bayela eThekwini Community Church umhla 24. Masizothi laba bala eningizimu baye eMazimtoti Civic Center umhla 27. Mase kuthi ke abanye abalenyakatho nakhona futhi baphinde ke baye eVerelem kuthiwa iMount View Civic Center ngomhla 29. Indawo zethu ke lezo kodwa bangabheka kulasikhangisa khona baphinde bashaya ucingo ku-031 311 4535 311 4535 ukuze bathole lonke ulwazi nemininingwane malana nokurejistwa kweindawo zokucwala izinwele. Sesiqoqa nje noNkosi siyabona iyaqhubeka ke imikhankaso eThekwini yokuqeda nje amabhilidi ahlala abantu ngokungemthetho sithi hijacked buildings njengaleli nje lapha ya ku Lancers Road noNkosi. Ingabe yini mhlambe inhloso yale mikhankaso? Siyagasela impela kulamabhilidi ale nkabeni yasedolobha ebese idunwe yilaba abawaqolile kuningi izinto ezenzayo lamabhilidi ubugebengu obukhona buyababazisa.
sesibambiseleke manje ke namaphoyisa aseningizimu Afrika nazonke inhlaka ezithintekayo ukuba siwagasele lamabhilidi njengoba sisenzile nje kuleli eLantas Road lele bhilidi etholakala nje ukuthi nezinto eziningi baphinde baxhume kugesi wethu baxhume kumanzi wethu abakhokhi barentisa and ziningi nje izinto ezenzakala lapha abantu babenza ubugebengu babalekele khona enye ke lolu hlelo silenza lapha eThekwini lokwenza ngedolobha lethu laseThekwini libuye kangcono lokho sekusinikeze ke mfowethu Mroza ukuthi izinga lobugebengu edolobheni inkabe nedolobha lehle ngo-28%. Kuyasithokozisa lokho imisebenzi esenzayo ngokubambisana nazonke inhlaka ezilwa nobugebengu kanjalo ke sobe sibhekana nalabo abahweba emgaqweni sizofuna ukuthi ngokuhamba kwesikhathi sibuyekeze ama-permits abanawo ukuhweba ukuze abantu laba bekade sebefrante ngabantu laba bokufika and baqala ukuvela obala ngoba uthola ukuthi i-permits inikeza umuntu walapha ekhaya ayithathela inikeza umuntu okufika kube umuntu ofika ohwebayo enahamba ohlala ekhaya sokuyisikhathi ke sokuthi review amaphoyisa baphuce laba bantu ebebekade benze njalo lapha edolobheni ngoba ibona bebenza idolobha lethu libe manike sifuna idolobha lesiqede silungise silihlanze libe lihle siphinde siqhenye ngedolobha lethu mfowethu. Siyabonga kakhulu Nonkosi ngesikhathi sakho siphinde futhi sikwazi ukuhlangana ngokuzayo. Ngiyabonga futhi ngibeka nakubalaleli bakho mfowethu ngiyabonga. Lolu hlelo benilwethulelwa uMasipala weTheku sithi masisukume sakhe iTheku.